Gentlemen, let's welcome IzinganeZesthembu zakamselego. Sanbonani. Hello. Nathuka manje ngoba le tema microphone vele nijwayele. Inkulu kakhulu le. Hayi bayithusa ngisho uPhumelelo ngisho inkulu ngempela. Hello guys and welcome back to the channel. Please don't forget to subscribe, comment, like, and share this video. So this is trending each and every day on social media. Kodwa wazwanqaba futhi. IzinganeZesthembu, which millions of South Africans tune into every week to see the lives of kids who were born into IzinganeZesthembu. Thus now, viewers found themselves captivated by Mpumelelo storyline as he now has 2 girlfriends and a baby mamas. So they recently went to a radio station which is called FM to speak about their reality TV show and also about their experiences growing up as being raised in a polygamy. Guys, now this is what the IzinganeZesthembu cast had to say. Please and check we know it him out. to be a friend of the radio station as well. And Yazbutu Umawen was also part of us, Utobile. And Nikala nje yonke reality show. Natshelwa nabizwe ekhaya kwathiwa ayike senzoba ku TV. Kwenzeka kanjani noma nje navele nakwenza ukufika ama camera. Ne ngiyabona ufuna ukuphendula le. Wenze njani? Hayi bandla basitshela wasibiza nje ubaba wathi kuzofika abantu abashutha bezoshutha ishow ethu uthando nesithembu. And then sajabula ukuthi hayi sizovela kuma TV sesizoba celebrate. Wawuvela ufuna ube celebrity yini jabule? Ngasami kangafuni ube celebrate kodwa ngajabula Usho ukuthi wawuyilona. Wayilona vele. hayi kangilona vele. So nanisebancane, I think how many years ago was that? Iqala show 3 or 4 years ago. Ayibo, 7. 7. Yeah. My goodness. 7. Yo, nanisafunda esikoleni nonke. 2017. Nanisafunda esikoleni nonke. Esikoleni bandirisiva kanjani ke mase benibona ku TV? Asiqale kulwandle nje. Hayi ukusmile ukhulume kade ngikuzwe nawe. For me, no. Abazange ngathini? Okay, well bathi ngi-right cause angiphaphi ngalento ukuthi no sesavela TV manje njengalezi ezinye ingane until yaze yadlala ishow. So mase idlala ke well kwaba ilapho nalawo phela bazothi no filters nani otherwise bakusafana. Babethi yini nani kanjani? Babethi phela bebejabulile bese sovela TV yabo. othisha bakhe eklasini abakutreatanga ngendlela ehlukile. Hayi ngifunde esikoleni sabelungu so Istart. Pupu. Manje kodwa abanye ngifunda nabo bona Babekujabulela. Mpumelelo. Hayi mina empeleni okunomfana wengichomela lapha esikoleni. Bengingeve choma lo mfana. Manje mina ngikwazi ukuchoma. Wawuyithulela. Ngangiyithulela. Manje lo mfana lona wathi neqala kwathi mase advertise show. Wabuya ezoxolisa ukuthi yazi manje. Engathi ngikhuluma nomuntu oronke. Uchomela umuntu oronke. Ya, manje thina ukuthi phela sihlala kakhulu emakhaya manje mesiye ezikoleni besihamba ngeveni. Khona elinye iveni ade sihamba. Manje abantu abayibona ukuthi impilo yethu kanjani ngoba sihambela ngeveni ayikhiphethe. Ithe masikuvela ishow engitshela ngama Range Rover nani waqala wabuya wazoxolisa ukuthi ngivele into kanti umkhulu wangaka. Wena ubanjwe yini uthi uchome vele? Anginaso isikhathi sokuloya ngicoma. Ucomela ngiyathandela abantu besifazane. Ucoma kanjani? Ucoma kanjani? Kwana ilonda imisiza kandawo. Athi mina ngithandela abantu besifazane. Your love for abantu besifazane iqale kephi? Ekhaya ubona ubaba ukuthi vele unamakhosikazi amaningi noma wazala nawe unayo lento? Phela ngithi lento iqala ngokuthanda abantu. Mase kuyakhulu uyabona ukuthi hayi man. Kahle
umuntu uzomthanda manje uze ungene la ekutheni ke manje senobudlelwane so ila ngarealize khona ukuthi ke hayi nami sengiyakwazi manje ukuba nentombi kodwa ke kube nentombi angaze ngaba nentombi yodwa sele ekukhuleni kwami yena Hawu uyabhanga nje uyisoka. angazi nje ngaba nentombi yodwa hayi angazi ukuthi ngiyobe ngishibane sakuphi Manje mawukhuluma ngokuthi sishibane ulondla kasikazi kodwa simbone submarine ke inkinga ke leyo Lwandle. Uthini ufuthi akuso isubmarine la? phela ngithi asifani sabantu yena othanda ukuthi izinto zakhe zaziwe nje zivele obalayo manje mina bese ngiyazithulela isikhathi esiningi and manje ngenza izinto ngenza yabo kuba ukuthi nje Zidownload ziphansi. ngokuzana ngokuzana emakhaya masijabulisa nje yabo nje kodwa ngisazophoqa Ngiyakuzwa sazombona uSqueeze. Nawe futhi. Ayi wesine wena ke from the start sisabona even ishow isaqala wavela njengosine kwabo usine ohluphayo isaqala ishow ayi ubuhlupha bo uthiwa nje usine wakayekho usehambile kodwa ke besikwazela ubaba wengane nahamba na yeah ubaba wengane kwakuyena umuntu oqala vele onayo empilweni yakho noma hayi umbuzo wakho sisi awuthanda ungiphendula hayi ngishonza ngithanda ukuphendula ngivive kahle ubaba wengane again umuntu oqala engangathandana naye ubaba wengane wesibili okay then ke sathandana naye u12 years sandana wow sathola ingane 2013 sathola ingane iqala entombazane saqhubeka sathandana kwaba right and then 2018 saphinde ngathola ingane yomfana yeah everyone was happy for you Sne you guys look like ngoba usushilo now 12 years wonke awubungayena umntwana ongazi usuvansi akayiphethe kahle bekwazi ukuthi uSne unobaba wengane yakhe and banezingane zabo so uyini le ethe xifi kwena enhlizweni wasuthi nje sengi right njengoba de kwazi ubaba wengane nje uthi ubaba wengane kuphela khona hayi noma phela bengihleli ngoba ngimthanda ngimbekezelela but umuntu mase kubhedela fanele umshunga lokumbekezelela if nje mase kubhedela mshiye uqhubeke nempilo naye uqhubeke nempilo hayi ngiyakuzwa mina and inyanga yabantu besifazane sikhiphe leyo motivation yebo ibirthday yakho 2018 wow sadla ikheke sadla indaba uthi nahleba lapha nimhlebelani isimangela ngikhuluma nemebhede umuntu sukelani oqala nanezeni so anyways asibuyele back to ekhaya nikhule in a setup kukhona isithembu ninoma aba more than one kube lula lokho ukuvuka and you understand ukuthi okay anginayo mawethu nginoma abaningi that's the structure sasekhaya empeleni ake ngithi mina lento lena into yasuke yakhumbathwa la idlozi okay phela kuthi izingane sithande abazali as much as bengaphumi phela ke esibelezweni sort kodwa lento yasuke yakhumbathwa idlozi kwalula kuthina ukuthi sizwane njengoba ubona sizwana nje futhi yeah nabo ma futhi sinanankinga nabo sithi babona wonke umuntu njengoba ngithi ikhungethwe idlozi ke nabo ma abasho ukuthi wena ungakwenza ukuthi uma ufika lapha kunomunye uma ungambizi noma ungayenzi yonke lento so saba naleyo nhlanhla leyo ukuthi uma ukhula noma ngaba yini eyenzakala uma ukuthi baxabene bona thina siyiboni lonto ukuthi baxabene ngoba thina siyingane so bayivikela yonke lonto leyo ukuthi ingabonakali especially kuthina izingane yeah that sounds very noble nanokuthi ke uthi bayakuvikela lokho kwekushonini ukuthi makhona inkinga ekhaya nibone but now everything has changed because bengayibona iqala
manje senine-TV, you're on a reality show, niyabona ama-differences bexabana seniyabona ku-TV. Uthini lokho kunina nithi still like mina ngingene kuy'ndaba zabo? Mebexabana sibabona kuma-TV, mina ngokwami ngiye ngithi mina hayi okwabo angihlangene mina ngoba ngingane yabo, ngeke ngithathe iside lomuntu ngoba mhlambe ngoba ngiyingane yamacele ngithathe iside lamacele ngithi hayi umacele wenze right, hayi uMakhumalo wenze wrong, uMangwabo wenze kanje, uma yini. So angithathi iside yamuntu ngoba bonke ngibathanda ngokufana, uma wami. So asinenezana. Alright, so ubaba yena as inhloko ekhaya, njengoba nibaningi kanje, do you feel like sometimes you want to have more time with ubaba, or you understand ukuthi okay ubaba busy, one fanele enze imali, and two ubaba mengekho la ukulele linye ikhaya mhlawumbe so simbone next week angiyazi setup ukuthi bakanjani but do you not feel like you want to spend isikhathi noba wakho sometimes in asikho wabe mpaba uyedwa mama bawu4 ngiyakuzwa leke besides mesebenza mekhona zonke insuku singisahlala nobaba sambona because uyafika kuthina sivashele nama sikhulume la bo uyisikhathi should see ngizothi si enough lesasileya sona because maybe so busy phela ngesikwenze leso kodwa naye ke isikhathi esiningi nje uhlele enathi well mina ke azekhulumela mina ke ubazi la abanye kodwa nje mina isikhathi esiningi uhlele nginathi Mpumelelo wena mina ayanazi isikhathi ukubona spend nani ukukhulumisa ngoquality time quality time ngokunani unana ngisukufuna isikhathi noba kwakho aningeni nina leyo nto Nkosi yami ka ingane zamanje kade zinjani right ni right lesa siyasona right shorting ngakho. All right, so impilo before and after ne reality show yipi eyayimnandi kwakumnandi nje ningakaziwa abantu noma kumnandi manje senaziwa ayingeke so ngokumnandi ngaziwa usho kanje umnandi saziwa abo ukuthi manje khona angisho ukuthi kupolice ekuvulukuzeza kodwa manje mengihamba bese wonke umuntu is like manje nangu sibanibani lapho uthathe ngizoma nentombazana sekuzothiwa manje seyongena esinjini sibanibani yabo manje intombazana asakhululeki meme nawe nobisi manje bangivalela kodwa ya nokwaziwa ku right yeah right na khona ama benefits akho la ukwaziwa khona asidene hello uyafuna ukuphindela lesikhatsini la ningakaziwa khona noma right hayi kwamanje ngisa right la ngikhona kule level engikuyona levels girl ukhuluma ngama levels right njengoba ngaziwa ngi right futhi abantu bayangithanda I know bayangithanda ukuhlupha kwami bathanda ukuthi you are real, you are genuine, and we reflection yabantu abaningi la ngaphandle maybe bona wena bayabona nami have been there once upon a time ngaba nezingane eziwu2 singafi isikhathi, which happens to a lot of us, but you've kept it real, so I think bayakuthanda. Definitely I can confirm that. Yeah, bayangithanda. Ngiyazi lokho nje ngiyakwazi. Mpumelelo wena sisi bayakuthanda. Ngizocela osisi. Mina anginsizwa ngiyathandeka. Ngiyathandeka. No ngithandi usuke eshe lapha kude. Bese sondele eduze kwami. Iyayiphele yonke. Ya melter. Melting. Angifundi umuntu ozoqamba mangathi hayi mina ubani usibindi angimthandi hayi kwasho kwacima awusho leligama elithi sibindi likhamba laphi ngibuze likhamba laphi igama elithi sibindi leligama uthola rank yeah baba nowabile nje ababo sibindi yabulala sibindi yaphilisa
Erenk yakephi awuchazi nje njengamanje irenk yake nawuchazi irenk yakephi leyo kodwa abafowethu la bekhona bayazi bona abangiqamba leligama bathi hey Sibindi uyabulala njalo igama kwasho ukuthi ke nasekhaya ke vele sekushiwo bona ukuthi hayi engathi lensizwe inesibindi impela kwakushoyo leso Sibindi leso vele isibindi enginaso mina hayi sona sami insizwe indala amakhehla ayahluleka la kunesibindi enginaso siyabuya kuwena nesithembu sakho definitely coming back to that but manje let's take a quick break siyayitolo siyokhokha siyabuya with IzinganeZesthembu. Remember you can send us up a voice notes akho ku 0659337172 ngiyabona lama comments